Ngizothunywe lapha unkosikazi kaSicebi ukuba ubefisa uthe kimi ngifisa ukusukuma ngizikhulumele ngathi hayi ngeke mbali namhlanje. Wathi hayi ke angibhale ngoba angibanga usiyaphuthuma nje ubhale sephuthuma nimxolele. Sithandwa sami baba kabahle madala wami bebebizana kanjalo langishonela baba kaSibahle uhambile ngempela angikuboni naba bonke ozakwenu balapha hayi impela awukho Ngiyasaba nokuthi ngithi ulale kahle lapho ngingekho ngingakwazi nokuthi ukuliphi izwe. Wawungithembisile nje baba kaSibahle wathi ngeke kuphele okwethu. Mina ngisabambelelo lokuthi phakathi kwethu angeke kuphele. Kodwa namhlanje ungishiyile wangishiya nabantwana bethu. Uthi angenze njani mnyeni wami? Ube wazi kahle angisenamama mina. Angisenababa. Uwena obusuyithemba lami. Wangithatha wayongibekela isithabathaba sami le wasungishiya ngedwa. Ubusuyikho konke kimi, ngiphile kanjani ungekho? Sengizojabuliswa ubani? Kodwa ngiyabonga ungijabulisile ngokwanele. Yize isikhathi sibe sifishane. Wawuhlezi ukhuluma ngokufa ungitshela ukuthi uyazi ukuthi uyohamba kuqala ukunami. Kodwa namhlanje ngathi yiphupho mnyeni wami. Mina ngiyazi ukuthi uhambe kuqala ngoba ungithembile mina. Ngiyazi ubungithemba. Namhlanje mnyeni wami ungikhomisile ukuthi ungowabantu ngempela. Ubuhlale usho uma sengivuka isikhwele lapha emgaqeni. Abalandeli bakho bethi awusicebu wethu. Uthi Mbali ngingowakho ngiphinde futhi ngibe ngowabantu. Namhlanje ngikubonile lokho. Ungishiya kanjani singakafezi izithembiso zethu ezingaka? Bengihlale ngithi lezi gingci sezigcwalise indlu hleke uthi okungcono akuphume lefenisha yakho. Namhlanje ziyigugu lezi gingci kimi ngizozibeka lapha eceleni kombhedi wami. Ngiyabonga baba kaSibahle kungithanda izwe libuka. Yise wabantwana bami ungithande ungithanda kwakho bengikungakungakazi. Mina usangithanda ngibonga ukungikhulisa ngimncane sikhulisana sibancane sobabili mnyeni wami. Ulale kahle Dlamini Mdlovu Sibalikhulu noma Gaga kaNsele. Siyabonga.